Bayahamba benoManyawuza bahambe befuna. Uthi nje wahamba waflathela wangizwa mengithi ukuba imina bengizombaleka nje. Kodwa into ebuhlungu-ke nkosi yami ingane le esikhula ingasenababa. Inalo mama nje okhohlakele owumanyawuza. Hhayi ahambe efuna-ke efuna ngenhlanhla ahlangane nomawe baba wengane, shuthi yini leyo? Ugogo wengane ambuze-ke ukuthi uyamazi yini usibanibani uhlalaphi kanjani njani. Asho ukuthi nayi ingane yakhe. Lo mama adinwe athi hhayibo wena uwusalukazi esinjena kanjanjani. Abaxoshe mfethu kabuhlungu kanjani, hhayi bahambe-ke. Bahambe bahambe shuthi kuze kube isebusuku bese be-decide ukuthi hhayi bazolala kwamanye amahlathi, amanye amahlathi nje bazolala emahlathini. Bethi besalele kanjalo. Ngihlelelele endaweni yami. Ngizonikhipha.